siqasha wonke umuntu sakhe isibhedlela esisha siqasha abantu abasha siqasha from uCEO size siyophuma egcineni kuwo wonke umuntu osizayo isibhedlela esihle kakhulu lesi esinawo of course ama appointments senior management asenziwe oCEO baqashiwe medical managers already baqashiwe and so forth that is just at a level of management sizokhipha ama adverts emaphepheni ashoyo ukuthi kule viki naba abantu esicela ba apply kule viki naba esicela ba apply now siyacela ukuthi abantu bethu bawabheke ama newspapers bazobona ukuthi ngaleso sikhathi ihobani abacelwayo sizoqala ngama clerks sizoqala ngabantu be security sizoqala ngabantu abacleanayo and then nama heads ke amanye now siyacela ukuthi abantu bakithi ba apply isibhedlela ntokozo isibhedlela saKwaZulu Natal so sizobaqasha bonke abantu baKwaZulu Natal kodwa kulama post lawa esibonayo ukuthi akudingeki ngempela iqualification enkulu kakhulu abantu baseThekwini bazobhekeleleka uyabona ke ngeke ukuthi unesi udinga unesi wasentuzuma ngoba phela mhlambe ba 50 and nabo 50 sebeqashiwe abanye senze njani uma bengeke so lapha kunama professionals khona it's the province of KwaZulu Natal kodwa lapho kudingeka khona ama skills angamakhulu kakhulu noma ngamaningi sizobabhekelela nabantu benda abantu base Inc but nabantu baseThekwini kakhulukazi kodwa abantu baseThekwini siyacela ukuthi bazi ukuthi isibhedlela saKwaZulu Natal lesi while city localization is important and sizoyibhekelela ukuthi abantu be local bakwazi ukuthi bathole but in essence isibhedlela seprovince sonke siyawudinga umsebenzi kodwa akuthina sonke esizoqashwa and siyafisa nje ukuthi abantu bakithi understandane kuloko yingakho sithi abantu aba apply so that kubonakala ukuthi uyaqualify yini kodwa uma usu-applyile akukho automatic ukuthi uyaqashwa yingakho sizoba nento ebizwa ngokuthi interview wakwanginikeza igama lesizulu le interview ngelinye ilanga inhlolo khona yes that's why sizoba nama interviews inhlolo khona soba nama interviews for abantu abacleanayo sibe nama interviews for abantu abakwi security sibe nama interviews for abantu abaphekayo wonke umuntu uzoya ku interview ngoba ngesikwazi ukuqasha wonke umuntu so that isigcine sibone ukuthi ubani ngempela esingakwazi ukumthatha ngoba ama posts ethu awanele so siyacela ukuthi abantu bakithi basibekezelele isibhedlela yes sikwi area yase Inc kodwa isibhedlela saseThekwini abantu bendawo kufanele ba benefit futhi bazo benefit but nabantu beThekwini lonke kuzofuna abantu